Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fish Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If you're returning, thank you for love and support. I appreciate you. Tani Simbuzana is a symbol. Umbuzo Utigandini, a reality TV show. Ngizophendula lo mbuzo njengomuntu o-reviewer i-TV show kodwa hhayi osebenza behind the scenes. Ngiphinde futhi nguphendule njengomuntu obuka ukuthi i-show ikhonjiswa kanjani, laba sixoxela indaba yabo bathini, asisebenzise isithando nesimo because umbuzo uthi yini reality TV show. Uma ungabuyela emuva season 1, 2, 3 uzobona ukuthi amakhosikazi kababa uMseleka bezwana, bekune-friendship phakathi kwabo. Ngisho ukuyothenga bebethenga ndawonye, bebe-communicate mhlampe ngendlela ebibukeka iyinhle, bebenokuzwana. Season 1, 2, 3 low mangaba ngikhuluma iphutha. Into-ke esiyithola la before ishow iqala ithini into? UMseleko okuwumnikazi wale TV show, okuwumnikazi walesithembu, uthi uletha amakhosikazi akhe or isithembu sakhe ku-TV show ukuze abantu besifazane be-understande isithembu, bebone ubuhle. Kahle kahle unento yokuthi ufuna ukwenza kube normal ukuthi kunesithembu. Mase umbuzo omkhulu uthi-ke amakhosikazi ma ekhona lesi sithembu sizovela ngawo nempilo abayiphilayo nobuhle ukuze lento idayiseke kuma-viewers ale TV show. Why kungakhulumi bona? Why kungakhulumi bona? Why singalaleli uMacele? Why singalaleli uMayini? Why singalaleli uMakhumalo? Why singalaleli uMangwabi? Ngisakhuluma ngalabo abakhona. Ukuthi-ke why kungakhulumi bona? O-narrator lesi story esisibuka ku-TV kuyimpilo yabo bonke, uyakwazi ukubona ukuthi usawumseleko okhulumayo ukuthi kwenzakalani. Kwenzekeni-ke mabeshutha? Okusho ukuthi basilethe la okuzovela khona amakhosikazi happy. Siyaqala-ke yalahleka-ke i-reality lapho ngoba makupleniwe ukuthi from season 1 to 2, 3 kuvela ama-episode mhlampe over 20 sivezelwa omama abajabulile kwisithembu, kodwa yinto le abayihlale phansi bayikhuluma bayixoxa. Iyasalake. Isalaphi? Isala ekutheni ngabe yiqiniso yini lalempilo abayiphilayo sesikubuka kwi-TV. Ngoba manje if baze ngomqondo okuzodayisa isithembu kubantu besifazane, ayikho into oyidayisa uyigxeke. Ayikho i-product othi hey nakho nginakho okokugcoba ebusweni mase ukhulume kakhulu ngokuthi kodwa ama-side effects. Umuntu ozosidayisela into yokugcoba ebusweni ngoba efuna ukuthi ihambe isheshe ithengwe abantu, uzolobebelesela ukuthi uzoze afune iy'thombe athi u-before lo u-after, elobeveza ukuthi lento iyasebenza. Kodwa-ke kungabe kuyiqiniso na? Usuyayiphendulela-ke nawe lowo mbuzo. Naya i-TV show ebabizile yini konje nkosiyami leya show ngiyayikhohlwa kodwa ngiyazi ukuthi i-SABC 3 la khona uMakhumalo noMseleko noMacele bezoxoxa ukuthi baza khombisa isithembu, bayakhuluma-ke. Kodwa into ebalulekile ku-season 1, 2, 3 or uthando nesithembu kuze kufike ku-TV bekuyini i-purpose? Bekukudayisela thina. Kwasho ukuthi-ke masihlala phansi sibuka sathi no, ayidumi kanje mayizohamba. Uma uMacele happy kule ndawo happy unezwi lakhe. Sizwa kanjani ukuthi akusilo izwi lwaMacele? uMacele lobethi angifuni ukukhumbuza abantu ukuthini. Why engabakhumbuzi? Ngoba phela ngisebenzile bazosidayisela isithembu. Akaxoxe ngani uMacele? Angithi-ke kuney'ndawo abazifihlile ba-protector enye ingxenye yempilo yabo ukuze thina sihambe ngalo shunqu ukuthi abantu besifazane owamakhosikazi omama abasibone isithembu as into enhle.
Kwasho ukuthi-ke basixoxe ngesikhathi esi-wrong khona thina manje. Akusebona oma mhlawumpe kwakuthiwa yebo kanjani kanjani sesiyalalela mase silalele sithi akuyona. Akuyona-ke kanjani kukhuluma uMseleki kule TV show. Yebo ukhuluma ngamakhosikazi akhe kodwa amakhosikazi akhe akhona. Amakhosikazi akhe anezwi nawo kule experience, anezwi kule jini. Sekuhluka kuphi-ke sekuhamba isikhathi sekuba nama-cracks. Ama-cracks lawa abakhona amakhosikazi awasehlekelana. Abantu-ke manje sebeyadideka ukuthi kungabe yizwi lomphakathi noma i-reality yabo isiqondene nabo ngoba why bezwana ekuqaleni manje abasazwani. Nami-ke angikwazi ukuphendula sona sami kwezinye izinto ngibe accurate. Kodwa angikholelwa mina ukuthi khona umuntu ongafika ethi kuwe nje uwuwe njengoba sengixoxa nawe. Ngithi kuwe awujabulile. Uyabo mase lento iyagxila kodwa ubujabulile. Ngoba manje useason 1 sekuphakathi ukuthi sithi yiwo ongalona iqiniso ngoba useason 1 sithengiselwa isithembu ngeso elihle kanti isithembu siyasifunda thina kube kukhulunywa lezi zinto ezibukeka zizinhloda sithi akwenzeki kanje. Lokhu ku-impossible. Uma thina sithi ku-impossible sekuhamba sekufika o-season 5. O-season 5, 6, 7 ilabo sebeprova lezi zinto ebesiyi-predictor ekuqaleni noma siyi-assume ngabo. Ilana-ke sesithi khona i-scripted ishow ngoba bahlale phansi behleli ngokuthi bazodrafta ukuthi esikukhombisayo ukuze abantu abasibukile bese kodwa siyayihalela leyanto. Siyayihalela leyanto kanti abanye bathi bebuka bethi hayi akufanele uhalele yonke into ongayitholi kahle. Ngoba uMacele unejeni yakhe, uMayeni unejeni yakhe, uMakhumalo unejeni yakhe, uMangwabi unejeni yakhe. Mhla kuyibo esizwayo ukuthi bakhuluma ngempela impilo le abayihambile legend sekuyi-reality ke lapho. Kodwa-ke ngendlela elula ukuthi mhlambe ukuthi si-understand usana nesithembu ba-actor impilo yabo. Ba-actor u-before wabo no-after wabo. Yingakho bebuye bephindele emuva bexabana ukuthi ubani wafika kanjani. Bephinde futhi beqhubekele phambili. Ngoba-ke lento abayilethile ingabo ba-actor impilo yabo. Angazi noma ngiphendule kahle noma ngiphendule wrong kodwa nje ukubamba ukuthi i-purpose yothando nesithembu bekuzothengisa kubantu besifazane ukuthi isithembu sihle. Sithengiselwa uMseleki upho asithengiselwa ngani abaphakathi. Abaphakathi-ke amakhosikazi ane-anger mayekhuluma. Anezinto esithi hawu bakithi abahambe beyokhuluma laphaya othi ukukhuluma kubhalwe phansi ukuthi uzizwa kanjani-ke namhlanje. Uyabo beyothulula. Ngoba thina sijaja lento esiyibonile. Angithi. Uyibuke-ke futhi lento ukuthi ihambisana kanjani ukuthi uMseleki osixoxela ngamakhosikazi akhe kodwa ebesidayisile umnakwethu. Umnakwethu ingane yakuthando nesithembu. Nakhona futhi uMseleki ugqugquzela abanye odade ukuthi abangene kwisithembu because ekholela ukuthi yinto le okufanele ngabe isijwayelekile yinhle umuntu wesifazane eyofika komunye umuzi kukhona omunye unkosikazi akamukelwe because uzobuilda. Angithi ushona ofanayo lo. Kodwa sihleli sithini siyabuka ukuthi hayi imali phela le yenziwa la ahlahla iqiniso siliboni. Yilana-ke sekuphikisana useason 1, 2, 3 uzophikisana noseason 5, 6, 7 ngobani from season 5 to 7 or 8 ila makhosikazi asiyaxabana. Manje abanye sebethi hayibo kwenzakalani ngoba bebezwana ekuqaleni bebesidayisela isithembu. Bebesidayisela ukuthi kuhle lana kumnandi sishaywa ngothanda sibhukhelwe indawo e-right siyahamba siyoshopha kanye sihlezi sihlangana. Siyahamba isikhathi ayafika ama-family meetings esike sawabona before seke kuphunywe omunye engakhulumanga. Ubona ukuthi uma sekufika lama-family meetings omunye sengasabeki izwi ingoba sekukhona ofix abakhulumayo nomzansi wejiko okhulumayo noma izinto vele
ezenzekalayo. Ba-act-a impilo yabo, asisho njalo, ba-act-a impilo yabo. Ngoba ekutheni impilo yabo izinto ezenzakalayo zenzeka kubona, ingakho sesino-2.5. Ngiyadlala guys indaba ye-2.5. Ngiyadlala indaba ye-2.5. Ongazi ukuthi 2.5 ubani, ngiyadlala. Sengichotha umbuzo nguphendulile-ke manje. Uma ungihlulile nala ngizobona ukuthi ngisuphendula kanjani. Kodwa ba-act impilo yabo. Uku-act impilo yabo baye emuva baye phambili, baye emuva baye phambili. Yingakho kwenye episode kuzothiwa ubani akahilile kanti bekufanele ekhulume ngento eyenzeka before. Ngoba phela manje ukuthi thina sesikhona vele ngesihlale singabuza ukuthi upage 1 wala unjani, uchapter 1 unjani, ngoba uchapter 1 akusiyo season 1, uchapter 1 usekuqaleni. Ekuqaleni-ke la nguSibindi. uSibindi mayisehlele nomsireki ukuthi lento eyenzeka umsireki utshela uSibindi ukuthi lento eyenzeka kuye into eyenzeka kuyena. Sesibuza ukuthi ikuphi-ke kanti. Kodwa hayi ukuthi-ke bengizwe la ukuthi sibe nemibuzo eminingi, ngizophendula lento yokuthi i-reality TV show yini. Ngiphendula ngothando nesithembu ngoba ishow engikhulume ngayo. Akukwazi ukuba accurate ngoba sebene-plan, sebene-briefing, sebene-strategy abasebenza ngaso ukwakha le show ukuthi isebenze for leyo season. Season 1 mawufika ngepurpose yokuthi amakhosikazi or iSouth Africa mayibuka le show ayibuke kodwa isale nento yokuthi sayikhalela asidayiseke isithembu kahle. Yila kuvela khona izinto ezinhle. Yila makhosikazi ekhombisa ukuthandana. Sihambe isikhathi sekuyahluka. Nakhona-ke futhi phela-ke uma sekusemehlweni abantu kuya ngokuthi abantu leyo nto baphendula kanjani. Njengoba kudayisela abantu. Uma abantu beba nemibuzo eminingi ukuthi abaxabangi yini, lokho sekuzokwenza ukuthi isizini elandelayo iveze ukuthi kuyaxatshwana. Kodwa bona babeze bezothi siyosala sonke sithi asisabaweli isithembu. Asisibaweli thina, asibaweli system, asibaweli into enokucindezela abantu besifazane ngoba nakho kuzothiwa ngabasusa la ngababeka la nayo imali engaka banje nje ngoba kwenza mina. Asihaleli leyo nto leyo, asihaleli. Asihaleli into yokufuna ipeace la kune chaos khona. Uze uyiprogramme ukuthi ngizofunctiona kanjani kwi-chaos. Asiyihaleli, siyayibuka nje. Siyibuke kuwo wonke amakhono masesifine. Uzubone ukuthi-ke lokho sikuthathela umsireki wathi kusisi wakhe akamfiseli isithembu. Pho thina sidayisela isithembu kuthiwa isihle kodwa usisi wakhe akamfiseli. Akamfiseli. Wakwayizwa leyo nto leyo. Iy'ngane-ke nabo oMpilo bathini, uMpilo cha ngeke ngikwazi. uMpilo wakhuluma neSolezwe wathi ngeke akwazi. Thina-ke sibuka ku-TV show kuthiwa sithi kuhle lokhu. Ngempela abelungu basi-brainwash basitshela ukuthi ingchabo oMpilo basholana ukuthi akukho kuhle. Mase sihle phela isithembu noMpilo abasihaleli. Mase sihle isithembu nomsireki akasifisela usisi wakhe. Wayengasifisela usisi wakhe. Why? Ngoba phela kuleya interview yabo washo njalo bembuza. Baze bahleka labo host bathi hayibo yindaba ethi usisi wakhe akamfiseli. Sayibamba-ke impendulo esifuna ukuthi okay sharp. Isithembu mawufuna ukuthi usizwe kahle ulalela ingane eziphuma kwesithembu. Uthando nesithembu bazokudida. Ngoba uthando nesithembu masentshela ukuthi lalelani uMayemi noma ngabe anifuni nithi babhitha bona. Vele nilalela ingane-ke. Ningasayilaleli ingane ngoba ngene izithole zonke ku-social media. uMpilo wathi yena ho. Wathi ngeke. Awuyibukisise-ke lento. Angeke wabona ukuthi uma Khumalo u-mindful kanjani kuthando nesithembu kodwa uMpilo yindaba athi cho. Behind the scenes ziyakhala. Behind the scenes buye kungakhulunyiswana. Behind the scenes asazi. Ngoba uMpilo usolana ukuthi angizi. Kodwa kube kuwumndeni wakhe ophila lempilo athina akayifisi. Why? Mselekuke othi eSouth Africa yonke
isibrainwashe abamhlophe bafika bazoshintsha isiko lethu. Mayesebuzwa ngosisi wakhe wathi cha, akafisi ukuthi usisi wakhe abe kwisithembu. Zohamba futhi ngokufunela leyo phathi leyo, ngikushore amagama awasho ngqo, ngoba phela manje ngoba ngihlezi ngikhuluma ngama-TV shows kokunye nizobeni uzofika unamanga. Ngizohamba ngokulandela amazwi akhe ngqo ephendula umbuzo ukuthi usisi wakhe akamfiseli isithembu. Athi wow. Babekhona-ke futhi oMacele noMakhumalo esho lokho. Lapha uMsreku wavela ku-RSOD wathula Congo, ngicela ukubuza baba uMsreku ukuthi kulo nyaka okulesi sikhathi ubone khona lo ozom-eda usuke wenzani ngaleso sikhathi? Akawuphendulanga lowo mbuzo. Wathi usuke wenze njani ngoba phela awumboni umuntu manje ukuthi uyongena ekhaya. Unkosikazi usekhona already. Leyo periodic kukhona lo okhona omusha wenziwani, kubizwa ngani? Akawuphendulanga uMsreku lowo mbuzo. Kodwa wona waphendulwa. Kodwa uMsreku akawuphendulanga. Sinaye siyabuka nje sijaji ukuthi sikubukile lokho. Mase bejika yikho manje sesekushayisana ukuthi uSeason 1 babehleka kakhulu kuSeason 1, babehagana, babegibezana emotweni, babethenga igrosa ndawonye. KuSeason 5 sebefika sekufika i-family meeting, ugcine kuphawula uMacele noma yena ngesinye isikhathi kukhuluma uMsreku agcine ebuza uMacele kuphela, kanti bekunjani? Ngithi yabo. Kodwa-ke nemibono yabantu isisebenzile ngoba abantu bathi cha, ngeke. Bayaxabana, bayaprethendana. Base bezoveza ukuthi-ke phela vele ezinye izinto azinjengoba. Kodwa ngeke kuze kwenzeke-ke vele kube accurate. Ngoba phela ikhamera ifika ngaleso sikhathi beplanile ukuthi sesiyashutha-ke manje. Shuthi mase beshutha bahlala phansi besho ukuthi kuke kwenzeka ukuthi sizoyithintani le ngxenye. Decide ukuthi bayithinte. Ngoba ikhamera ibalandela kahle ngabe kuningi sikubonayo. Ukube nje kuvele kuhlalwe emzumbe kuphunywe ngaleso sikhathi. Manje ikhamera ibuye iphithizele ngaphandle, sebephumile sebeseyindaweni zokuncebeleka, asitholi kahle ukuthi egcekeni emzumbe. Ngoba nje uMacele wathi uhlale esipha kodwa wazi yonke into esenzeka emzumbe. Kodwa futhi uyabajaji ukuthi bayahleba basemzumbe. Yena uzazi kanjani-ke indaba zasemzumbe ehlala esiphakhe? Uyabo? Esengithule sengiqala ukugema-ke sengithule.